Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Lena yiposti kaMthandeni okusolakala ukuthi iyona baqhatheke noMgibe. Labo babili abake baba ngabangani ke phambilini sekuvela ukuthi ke abasezwani sebeyinkukhu nempaka. uMthandeni ubhala ukuthi ke umuntu ke oyimpimpi lona kuthuma kabantu uphuthu bese ke yabampimpa. Kuzokhumbuleka phela indaba yophuthu ukuthi ke iyona ebonakala sengazi ukuthi kihle isematheni ke kulezi insuku. Indaba yophuthu yasuka emva kuba ke kushoneke lapha kuDubule ebulawa ngesibhamu kwelaseGoli. uDubule wayehamba ke noMgibe wayifebe. uMgibe wayifebe lowo ke ongasezwani noMthandeni emva ukuthi ke uMthandeni ke fake le post. uMgibe ubeke sengena ku Facebook na ku TikTok edinwe enyamaphepha. uMgibe uze waveza nokuthi uMthandeni akamesabi ukuya ke nokubuya. Uthi noma ngeza ngani uMthandeni akamesabi. Wabe seveza ke izinto kade ke zenziwa nguMthandeni. Uthi kuMthandeni kubehloniphe emasisa umunye umuntu embiza ke nangobhuti kodwa ke namhlanje useyamxaka mangabe ke senza kanjena. Uthi ke wona uMthandeni angikwesabi noma ungesa ngenqindi noma ungesa ngani angikwesabi ukuya ke nokubuya. uMgibe kwenzeke le video ngoba ke khombisa ukucasuka kwakhe waveza ke amaqiniso edlangalaleni athi kenziwa uMthandeni. Uthi ke kodwa yena kufelayo ukuthini na ukuthi ke wancoma ke ingoma kaKhuzani noma wancoma ke i-album kaKhuzani ayikhiphile ngalesikhathi ke ekhipha ke i-album kulo nyaka kweminye ke eminyaka. Uthi ke yona into ke ayifelayo leyo yokukhombisa ukuthi kuhamba ke noKhuzani khona konke ayekade kwenza. Uthi kanti kwakufanele ahambe ke noMthandeni. Uthi ke yena vela kawalandeli kaManyala uze wambiza ngalento le wathi lento le esho kuMthandeni kusho uMgibe wayifebe. Hlala phansi unethezeke ubukele ukudinwa kukaMgibe. Khuzani Khosikhona Innocent Mpungose woza ngana woza hlala kule sithi mfethu enhle le nansi hlala la mfethu kule sithi enhle le bese kuthi lokho abakubiza ngembangi yakho lokho lebesindwa izinqa le esisidakwa lesi lokho abathi imbangi kaKhuzani benya nje befanisa ingane yakokhuba nesidakwa into edakwa utshwala ishaya abantu ayinendaba kama brand abo ekhuluma amasimba khuluma udoti ngabantu etshela abantu ayinendaba nabo kodwa lo umculi akahlaleleza insimbi zeRanger lapha ngaphandle hlala lapha ngaphandle wena ukotele lapha ingqana lezi lana bafethu ake ngikhuluma amaqiniso la ngifuna ukuthi ujaje mawujaja ngifuna futhi nazi ukuthi yini into engixabanise enza ukuthi lenja le ibhale izinto enjena ngami uFacebook lenja le ngifuna ukuveza amaqiniso namhlanje ukuthi bengekho emudini yokumphendula ayengiqalela qala uKhuzani has a very good marketing management than lento le kanjani uKhuzani ufike wathi uzokhipha ingoma angazi okumhlakabani uzokhipha ialbum uyazwa wathi izophuma on that day uthi esesuka Khuzani ngiyayivuma mfethu imarketing team yakho mfethu akusumsangana wathi uKhuzani ngiyayidedela ingoma ngubani isikhathi ngo2 ayizindaba umhlaba wonke all ama provinces ase-South Africa wawulinde ingoma kaKhuzani nabo bonke abantu abasebenza out of this country babelinde ingoma kaKhuzani ayizindaba umfana okwazi ukumaketha umsebenzi wakhe nowuthandayo umsebenzi wakhe ongadakwa utshwala dakelwe emsebenzini wakhe ayizindaba ngisho I remember ngangisemsebenzini I kept on going ku YouTube ngibheka ukuthi uKhuzani useyifakileni ingoma zakhe ngisho ku Facebook I think it was about 1 o'clock or 12:30 wavela uKhuzani wapost ingoma esemotweni yes le ngoma ethi angazi wena uzwele mama wakho ngoba ukhulisa ngokutotosa yabona uKhuzani ngoma wayenza kwaungathi ifoni wayebambe kanje angazi kanjani but elokhe eshaya izandla kanje
Umhlaba wonke was watching him. Umhlaba wonke was waiting for 2 o'clock. The whole world was waiting for 2 o'clock. Ilento ezothi ingoma zakho ziyakhuzana kube lula ukushaya amamiliyoni early then eza lento le. Cause sasilinde sonke u2. Imagine abantu bebe ngaphandle kwesitolo. Belinde ukuthi isitolo sivulwe masivulwa bathi vu phakathi abantu. Ileyo nto ukhuzana ingoma zakhe wathi moyi edit zarecha u2 million very quick ngoba mningi umthamo wabantu akulindele ingoma zikaKhuzani on that day. Khuzani yo marketing team bhuti wami ngicela ukuthi uyiholele iyawushaya umsebenzi wayo bhuti wami. Banike imali iyawushaya umsebenzi wayo. Yes. So okwenza ukuthi kuthe makufika u2 o'clock savele sonke sathi bu khona sayidlala ingoma zakhe. Yazi indaba. And I remember kwakusemini kanti intambama ngizohamba sinosana no baby siyodla out on that day. Mangibuya ngenza live. Hey, kwangithatha isikhathi esincane kwi-album kaKhuzani ukuthola ingoma emnandi engiyithandayo. Le ngoma ethi ebunzimeni for me was the first song engayipick out immediately. Sengibrowse through ingoma zikaKhuzani. Yes. La ngoma ngayidlala ngenza ngaya ama video. Hey, lalelani ke. Wakhipha lokho. Hey. Thema khipha. Hey, afuthi mina ngisipost isigekhe mina. And angizenzisi mina. Thema khipha Nkosi yami ngathi we umsangano nje wengoma. Angudlala mina uToto nje. Ngavela ngathi webhebe angitshene. Kambe yiphi indawo eNtswempu eSwaziland? Wangitshela uBhebe ukuthi hayi Bhebe indawo eNtswempu ile ngeke ngisho lapha ehotela esesilele kulona. Yala ngavele ngabhuka. Ngavele ngasenda i-email ngagooglisha ngabrowser ngasenda i-email banginike i-invoice ngakhokha. Ngathi Bhebe asambeni. Cause angifuni ukuforce into engekho. Wena lento le. Into amelo uyibonge. Ubombonga umfana wasenkandla owakuphushaya isigekhe sakho. Kumanje nje sikubali lamasimba akhe engoma ingoba yaphushwa umfana wasenkandla. Ake sithembe ukuthi kukhona mfowethu omzame ngakho. Ukuthi umfana akwazi ukuthi aphile naye. Ngoba udoti kabona awukhokhi. Sis. Ukolodo umufi. Mhla ka 26 November senza icall nawe. Kuyimi nguwe nomufi wena usangibiza ngobhuti wakho wena hayi manje ngoba usukhuluma kanje nami usathi bhuti umgebe wathi nomnikileni umfana imali yakhe akwazi umnika umfana imali yakhe uzibona ukuthi uyinja kanjani uyinja wena lo muhlwa lo lala intombi zamanje aziyifuni vele njengamanje azewufuna umchamo zifuna imali. No wonder umama kaM wabuyela emuva wabuyela kuwe ngoba vele uyazi laphana wayithola impahla le Olundi kwaKhumalo. La kuwena uzoyidlela imali vele kwasho ukuthi umuhlwa alithi indaba vele ayikho. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane.